Chipimo Orange Ghetto Professor Israel Matseke Zulu Khalid. Zithi kahle khongo bafethu Nels Martin Natal Straight. Yeah, sikabo Uthando they had to ukuthi bamlande abe khona bekangekho ngalala ngekhaya. That's the first story. Uyahlupha lo mntwana. Igama lakhe excellent. Sizozizwa indaba namhlanje. Lo mntwana unabokhokho usanabokhokho emhlabeni usasenenhlanhla. Nasasikela kiwa. All right, kuningi okwenzakalayo mara let me not give out the whole story. Just follow me and hear the story ukuthi kwenzakalani sibone ukuthi sisolve kanjani. As much love, channel 157 Mwana Wathwenya. Abasho ke bana babalu. Thank you siyabonga. Okay, igama lami Nkululeko Li. So sizela ngomtshana wami uThando. Uthando nje umntana ohluphayo. So last year uyeke isikolo, bokumele aqala grade 8. Wayeke isikolo nge-first term. Akasahlala endlini nogogo. Sekahlala eThokoza ne-boyfriend. Sanibonani? Ninjani? Sikhona. Hayi, nathi siyaphila. Okay, siphuma ku Moja Love. Channel 157. Mwana Wathwenya. Ngegama nguIsrael Matseke Zulu. Ngihamba nomfowethu la. Ujiyane umqondisi. Ungasichazisela ukhululeke usitshele ukuthi what is the problem? The problem esinayo la endlini ne uThando lo umshana wami. Okay. Una 14 uyenza 15 so inkinga yakhe la endlini umntana ohluphayo. Uhlupha ugogo kakhulukazi. Because uhlala nogogo la endlini. Ngizathi bekahlala nogogo. Because akasahlali nogogo la endlini. Bekahlala ne-boyfriend le Thokoza. So la endlini uhlala afika nje mekafikile kushuthi ufika ngokuzophanda kugogo kahle kahle. Angene la endlini angene ekamereni abe ngathi uzobona ugogo because ugogo uhlala amxolele because uyamthanda yabona. Kube ngathi uzobona ugogo angene nogogo la ekamereni kanti ngapha ngena abangani bakhe ngamabhek. Bathatha yonke into kagogo. Gogo yasho ukuthi bekugcwele la. Kunamadlasi kunalama lo wakhe wegold la webrass. Bathathe kwasani la. Bathi bazile futhi baphethe amabhek. Because ugogo akasabanika ngisho. Lo uyangena amazisa ugogo ngale kamereni. Laba bangena ekitchen batshontsha ukudla kagogo. Lo mkhuba lo uqale nini? Uqale last year. Nazo le inkathi lezi. Uqala kwakhe ke yonke le mikhuba le yokubhema leyo crystal met leyo. So but uNkululeko uthoba abantu abohleli nabo lapho. Ubaba umntwana. Okay. Yeah. Bese ugogo umntwana. Okay. Ubaba wakhe uThwana igama lakhe. Ngithwana uthini umntana wakhe makayenza kahle. Uthi hayi mina ngisazi hayenga. Hayi ma please hayi angisazi mina kunini ngumshaya lo muntu lo. Ngomlanda kuyo leyo boyfriend abuye ahlale one day abuyele futhi. Ukuphi umama kaThando? Umama kaThando ngamshiya mncane ngishiya naye aseseyiswani. Umama kaThando ashiya uThando. Aseseyiswani sasikhulisela yena. Gogo kunjani? Sikhona ninjani? Sikhona. Uhlala uyi-1 la endlini? Angihlali mina nabo, angihlali la. Okay. Kusho ukuthi mina ngugogo kaThando. Ngubaba kwakhe lo. Side nabo ba. La baba ngubaba. Okay. Ugogo wakhe ukhona. Ahlala nale umama. Uhlala naye. Manje ngize njalo ngizobabona. Yimi ngithenga icruiser, ngihambe ngithenga icruiser. Ngibuye ngibeke la endlini. Kuzothi icruiser nasayithengiwe uThando uzofika maybe uthola ukuthi bekangekho. Uzofika athatha izinto aphuma hambe bese isikhathi bathu sikhipha ngefastera. Bekahlakaniphile uThando. Abantwana. Bekahlakaniphile. Afundisa nabanye abantwana isikole. Manje nje usimanga ngasilele uyayenze ngakhona.
wamane wayeka isikolo nje ka-standard 7 nalabo mama bekaphathele sebayasaba nabo ukuthi adlale nabantwana bakhe Awuyeke isikolo. sekile isikolo Bamxoshile. abamxoshanga Uzekele. uzekele nje yena I'm trying ukuthi maybe azame ukuthola uncedo manje asase kule stage lesi because I think she's not akakabi too bad yabona at least athola uncedo manje akwazi nokuthi it's not too late for ukuthi azabuyele esikolweni Akatholakala esikhaleni. Grandshop. Kuthi manje ngize ngacebisa isikele. Wa ungahambi. Then ungahambi ke wena mekakutshela ukuthi uhamba. Ngitshela ukuthi uhamba ngitshela ngikiki nginikeza ikiki nginikeza iChastina ufuna ukuhamba. Malume khona into oceda ukuyiphawula manje. Uthi kwenzakaleni ngogogo? Uthi ugogo uze washawa istroke nje wonibona nje ahlezi kahle. Ngokungalala hlala cabangana naye indaba akaThando. Kama lami nolithando wakaTamte. Ngiyabhema iChristine. Ngiyaphuza amaphrothani nawe nomngane wami. Angilali endlini. Nesikolo ngisitrophe out last year. Thando ngifuna ukukhuluma nawe njengomuntu omdala. Ngiyazi ukuthi umncane una 14. But izinto zenzile zithi umdala nama decision owathathile. So asinalungelo lokukushaya thina. Or lokukubopha. Or lokuthi sikuhlukanise neboyfriend yakho. Siyasazi lesifo esikuphethe ukuthi siyenzani emntwaneni ungakasitsheli thina. So ngifuna ukukhuluma nawe njengomuntu omdala ukuthi why Umoshakale ngokuthi ngihlale nobaba ngibheme naye nabo labo bangani bami labo ngihlala nabo. kumoshakala ukuthi uhlale nobani? Nobaba bami. Nobabakho ubheme naye. Baba uyabhema? ubhemi Awubhemi? Nendanda. Nendanda. Vele bangixokhuluma iqiniso. Ngepete kamngane wami besilani. Buza nogogo lothi ukhokho wami. Thina wena madala ngincela ukuthi ngibanikeze isikhiya sokuthi bahambe bahlala lapha. Nawe wabuya wabhema nathi. Akasicoshanga ugogo. Akasicosha ugogo. Simthengele neplate. Uzangivala ngeplate. Wena imvala ngeplate. Asimalanga zange ngimbale ngimtshele kahle ngathi ngicela ukuselebrating ibirthday kamngane. Uthi bekangekho uDondo bekangekho. Iqiniso lizosisiza. Manifuna le family isizeke namhlanje. Truth hurts but truth fix. Uyakapa uyabhema. Uyithatha phi igadi azuthi ubhema nawe angazange ayenze lento leyo. Manje kanjani ke? Understandiseni ke ukuthi what's abadala hamba nabo ngisho. Yila abantu abadala abahamba nabo laba abamtshela yonke lento le labafana bhema nabo ubuza uthema. Okay. Yibo laba abafaka le influence le. First day abacala bakubuza uthi ubhema. Okay, no problem. Ben bhemani wena nobabakho? Ubaba bami ubhema lento leyo isting. Mina bengibhema iChristine umngane wami lo umngane wami athi uyamshela umngane wami makazi duphule ngina ubhema iChristine labo bafana babhema iChristine nendanda ubaba wami wayikapa nayo indanda sihamba siyothenga nayo ama plate kaKruza sihamba nayo siyothenga nama extreme afika nawo la wasukokanye kakhulu ukuhlala nathi la endlini ngamthengela iplate wathulambile ngamthengela iplate sihamba nayo eroomini. Ubaba uyabhema ngigcine ukubhema naye nge7 March ngephethe kamngane wami. Nabo labo bangani bami laba ehlala eThokolo. Mawuphuma la ekhaya uyobhema usuke ufuna ukubonana. Ngisuke ngifuna ukusiphandela ngiyakhona ucabanga kahle ukuthi ngizolala ngidini. Yini ekudlayo ongazange wayitshela labantu esihleli nabo la? Umalume wakho, ubabakho, ugogo wakho nomunye ugogo.
bahlale babangithuka bangithethisa bangitshela ngumama wami umama wami angimazi and ngihlangana nabangani bakababa eStradeni mangihlangana nabo bangitshela ngumama wami bathi bayi mina ngifana nomama wami nobaba nabo bebabhema ukuthi umama hambe babhema bathi umama wakho bekenzani bekabhema nobaba nabo lapho sise ngihlangana nabo. So even if it's the truth, do you want to be like your mother? Do you want to be like your father? So why don't you show them the example? Angikhoni ngoba banginokuzenza phambi kwami izinto lezo and makakwatile uyangithuka. But ungazenzi innocent. Ungazeza unxele Asifuni ukucabana nawe baba. Ne? Kanti uneyinkinga zakho na. Confessa inkinga zakho. Uma ufuna intethelelo ufuna ukuthethelela. Uyaconfessa. Umntwana ngeke akhulume kanje ukuthi azenzeki zonke lezi zinto. Wena uthi amanga. Wena nje ube innocent. Hayi akwazi. Awona ngophemile ama-drugs. Yeah. Manje ekucaleni why uthe wena uwabhemi? Lokho asakhula. Yeah, uzibonile lezo zinto. Bona lokho. Angithi umzali i-role model. Yengane. Ucathi wena mangibhemi ipopomali iscave. Phambi kwentwana yami, intwana yami izolandela musinayo. Into yase ubona kuyinto right, hayi thama lami siyasha. Ukusho uthando makathi ufunde kimi ama-drugs, angeke ngizwe ngomblame ngoba sometimes singabazali sinokwenza ezinye izinto singaboni ukuthi abantwana bethu bayasibona ukuthi sex-actor strange kanjani. Koko lana endlini makuba bamnokusikokotela naye ebusuku sekadayiwe sekatshela ukuthi ulambile makadala simile nogogo egate sambiza kule tavern lana ukuthethisa abantu eStradeni Ngiyala thando ngathi ukudla ngathana nanicede ukuphaka ngibuse ngayo. Sinala eli thina mama ugogo ufuna ukulala mase sidelu imana ngihlale mina ngimela kodwa isikhathi manje ugogo anyeka zala futhi ugogo akekho right hayi ukuthi angikho. Baba kuze lento ilunge kahle mele uqondise igwegwe zakho. Yeah. Awukhulume mfuthu awuchaza ubusachaza. Yazi la inkinga khona into bengayazi na bengazi ukuthi uthwana uyabhema. Yeah. Ngithola manje. Yeah. Enye into futhi gogo ngicela ukuthi uyekele ukumdefend uthwana. Yeah. Yazwa manje uqeda ukuthina uthando. Uqeda ukuthi uyahamba ebusuku eTavern abuye ebusuku la bakokotela afuna iplate wena uqeda ukudefend kancane gogo. So wena uqeda ukumdefenda manje uthi nganitshela ukuthi iplate lakhe nibulishiya eroomini. That is definitely wrong no gogo. Angithatha ama-side la. No ngaphandle thula thanda khuluma umalume. Angifuni ukuthatha ama-side gogo. That is completely wrong. Lento le Thwana iyafuna ukuthi uthando abe right. Ukuze uthanda abe right mina bone kuwa ngisho lento ama-drugs kokuqala nje initially wayibona ku shoot. Mina bengayazi lento le ukuthi bobhema ama-drugs or bhema ama-drugs. Futhi uthando makablame mina nami leyo nto leyo ayingiphathi kahle eziparent yakhe ukuthi nami manje seyibuya idla mina ukuthi futhi ubone kimi ufunde kimi. Manje singena ku program ezolidwa umqondisi ezokufundisa ukuthi umntwana yini umntwana usiphatha kanjani. Also isebenza kanje umqondisi wami uthi nawe baba you need to engage into the activity leso yenza manje. Udinga usizo nawe. Uyezobonda nomntwana. Uzokwazi ukuthi kube nothando amongst the two nisebenzisana. You need a rehab center wena. Umuntu omdala. Though our focus ku-youth thina. Faka amateke mntanami. Sambe nawe ndoni. Nawe malume faka amateke. Zonke bonke. Wozana. Yeah. Isifiso sami for uthando. Sengathi nje angayeka lezi zinto lezi. Uthanda abuyele esikolweni, it's not too late for yena ukuthi abuyele esikolweni. Hayi ukuthi mhlawumbe ngilwa nani ne? Special wena.
ngifuna ukuthi ubonde nengane so ngifuna ukuthi ngibe nawe la khosi ingane nawe iyakhala ngokuthi kunama mistake anyana kodwa ngifuna ukuthi masenze into la siyenze sonke yangizwa ukuthi usijwayeze ukuthi mawenza izinto ingane isondeze eduze njengomntana wakho yabona umbonise izintweni ekufanele ukuthi umbonise zona ungahambeli kude uqhamuke la sewucula amaculo angezwakali la ebusuku so manje ngifuna senzeni into eyodwa la ngokubambisana wena ngifuna ukulwana nesisihlave esikuwe ne ngikhiphela ama drugs akuwe yangizwa ngithini aphuma phela inyama drugs ngoba sifuna ukuthi kusala uthando lo esimaziyo lona ozoba uthisha kusasa lo uthanda abantu yangizwa ngithini ayikhaleke mina nani siyasebenza la ngifuna ukubona indoda iso ungabambeleli ngezandla so yes asenzeni uzani landele asi us babata yawazi thu uyajiva wena uyakala vanda wena shona phansi baba yes hayi mina ama-exercise bekuyinto zami vele ngistruggle ngoba umzimba angisho ugcine kudala ukuthi ngenze ama-exercise wozathanda uyabona ngeke uhlulwa amaphepha uhlulwe ubaba wakho uhlulwe nami ngokukhulu mangijwayeli kahle You cute when you're angry. I like it. Ufuna ukubona ukwatile. Angizange ngibona manje sesiyaxabana nje. Ya vele manje sesiyalwa manje. Siyaqabana ke manje kuseni nje mina nawe. Akusheshe lapha. No pain, no change. No pain, no remorse. Balance sisi. Bheka. Siya baba. Only one stroke nje. Ay. Bosoya khona ebridge. Example, yes. Yeah? Yabona ubaba ufuna ukushita. You see? Round number 3. Asiya baba, asiya. Let's go. Asiya. Up. Wana wathwenye ubaba. Woza ba. Wos. Mara ke ntate wa tswe. Mtshela umntwana ukuthi asiye. Mtshela. Yeah. asiye sabe Moral support. Yena kumoya. Yile mthungu. Yini? Nginamafitha ngihamba ko. Yeah? Phathwa amafitha. Uzungishaya thana. Uzugonga. Kunamafitha. Una medical condition. Angiqali mangibsengibhema. Ngihamba ko. Oh. Akala uyabona ukuthi uyabona lento i-dangerous. Uyambona ukuthi uyakhona nami ngiyakhona wena wehluleke. Uyabona ukuthi into yokubhema ilong kanjani? ngibona uthanda struggle ngiyabona ukuthi ama-drugs siwamdlile kakhulu siwangene kakhulu nasegazini bekumuntu ohype uthando umuntu ohlala hype umuntu ongashishi nje akhathale njengoba yakhathala. See? I see 1 nami ngiyanibalela 2 Concentration is very important. 4 5 6 7 8 Like father, like daughter. Huh? 4 Bathi khamba lifuza imbiza. Yiyo ke lento le emoshakele. Yabona manje ulala ngesisu nawe uma ngabe nala ngesisu wena ingane izoba kanjani? No, asivaleni la. Uyazi ukuthi kubhlungu kanjani? Mana, okay, all right. How are we going to continue? Usubrasa. Indaba indaba yama-exercise ukuze ingifikise kabuhlungu angisakhona ukuthatha amandla kakhulu. Thando ufila kanjani ukuthi ushayise ugogo ngestroke? Akabuhlungu. Akabuhlungu. Ngitshela ukuthi uyaxolisa. Ngiyaxolisa konke ngiyangiphinda. Baba wakhe ngicela namhlanje ufake isandla. Ukushintsha. Yeah, good. Namhlanje upemile. Uyabhema namhlanje. Mawubhema ubhema kayingakhi ngelanga? Ngibhema maybe 1000 ngisayibhemile ngelanga. Yeah, this thing is a problem. 1000. Okay. Baba ufila kanjani ngelanga la namhlanje? Kuyonke into esiyenzile ukufika kwethu up to la. Ukufika kwenu ujabulile bafethu. Ujabulile nje banishikile. Uncle, how do you feel? I feel relieved. I hope kuzaba ne change after today, because benginokuhlala naye uthando multiple times, like 2 months ago ngeke ngahlala naye phansi ngambuza ukuthi uyafuna ukubuyela esikolweni.
aphendule leyo beyaphendula ngakhona na ubelieve ubone ukuthi vele uzoshintsha athi angeke aphinda ahamba ayile Thokoza mara the following day sekahambile futhi maybe ukuthi mina benganaso le strategy lesi maybe after today khona ushintsho oluzoyenzeka I hope nobaba wakhe na because ngizwe lezi zinto engicala ukuzizwa namhlanje izandla zami ngiyazigeza sengiyekelela yonke into kuyisa up to you mfethu ukuthi uncede umntanakho gogo wena ufila kanjani Kahle kakhulu ngiyabonga ngiyambona maybe uzotshintsha kodwa Themba ngifuni na uthi manje ushangethwa umyekelele izandla zika Thando Nathwana ukuthi ngiyala gogo ngithi asukume naye emdala uthwala ubaba kalomntwana uye kumele asukume angeke ngilahlela isandla I'll keep on checking up ngifone but sokumele asebenze uthwala because lezi zinto engizize namhlanje bengazazi phela kuwe bengekhona okay baba say something umntwanakho nami ngithanda ukuxolisa mntanami ngalezi zinto engenzile ezibi nezinto engizenzile ngicela umxolele ngicela sibone leyo isibonda ngakhona leyo besiphila ngakhona fara indoda akanani as a family Gogo nobaba omncane yes yabona that smile that smile gives hope ne asibongeke impilo zithi Moja Love channel 157 mwana wathwenya ntate wathwenya mama wathwenya basibhalela abantu basitshela ngabantwana sithole ukuthi mase sigupha indaba sithola ukuthi nama parents sometimes they contribute towards the anger of the kids. GP Ma Orange, the ghetto professor, one and the only Israel Matseke Zulu.